mhlambe umhlanga wakho esingaphi lo esiyakona manje? Ayiningi idlulile 50 50 ayifanele idlulile phela ngoba njalo ngithi ngaqala ngo-20 manje. Hayi mhlambe nje uhambile umhlanga manje uhamba umhlanga mina kusabheda ngisho umgaqo lapha ngisemibi ingakakhonkwa namabridge akhona esayinkinga nje. Ngelinye ilanga la sake sathi siyawela ebridgeini ibhasi yacishe yasiginqa. Okay, mhlambe usiphi isizathu sokuthi uzigcine kuze kube manje? Kusuthi ngizothina noma ngenza ukuthi ngashiwa abazali ngimncane ngabambelele ekutheni babethi intombi ifuna ihlale ngentombi. Ngazigcina-ke nje ngale ngibasabe ngabasala ngisho ngingasababoni. Kuthe noma sengana sengihlala ngahlala kahle ngiphatha kahle umkhonyane wami. Suka kwathi kukhona into ayenzanga engayibonanga kahle ngabese ngangale ngiyale nale ngithi hayi ake ngibuze kwabanye ngabese ngamala straight nje. Ngamala base ngisho futhi ngithi angisophinde ngithande. Ngizokhetha ukuphila ngiyintombi ngoba ngifuna ukuze ngife ngikule nto engiyo. Hayi angiboni khona sengathinta mina. Mhlambe umphakathi uthini mhlambe ujabulile uphethe kahle noma nje mhlambe izinto abazishoyo azikujivasi mhlambe noma nje abantu okubezwe le khandwa khona? Azikujivasi kakhulu ngala ngakithi ngiyahlonishwa uze ukuthi ekukhambeni ekhona uthi hayi impela ayikho into obhengaka. Ngeke kuyona i-channel ngenza ukuthi uma umusha ngiyocela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde like yona le video. If ever you have anything to say you can comment la kwi-comment section ngezansi. Lana ke intombi into le eniyibona la ena 73 years old ogama lakhe ke umama loyana ke ungipheni wakwaNgcobo ke wakhona lapha ke eMgungundlovu. Uye wancoma kakhulu ke ngokubuyiswa ke komkhosi womhlanga wathi ke ufisa kube yinto engapheli nhlobo le ufisa ngamanye amazwi kube isiko elihlale likhona ngaso sonke isikhathi. Kuthiwa ke intombi lena ke ikhulume ngomkhosi womhlanga njengoba nayo ke ijiji ke yathi ke ifisa lingapheli inhlobo leli siko elisaqhubeka nokuya noma ke esaqhubeka nokuya kulo lapha yana ke leli jiji ke lithi sekuyiminyaka ke ewu40 liya nje liloke liphindelela liya liyogubha lomkhosi womhlanga. Unkosikazi ke lapha ke noma unkosazana ke Ngipheni Ngcobo waseMgungundlovu uthe ufuna ukuthi umkhosi womhlanga uqhubeke nokudlondlobala. Unkosazana Ngcobo uthi ke umkhosi womhlanga ke usudlondlobale kakhulu uma uqhathaniswa nezikhathi ke owavuselelwa ngazo kabusha. Kwakungelula ke ngesikhathi ke noma ke ngesikhathi sakuqala usho kanjalo noma ke ngesikhathi ke uqala wona umkhosi womhlanga thina ke saqala ke ukuhamba kuse usizi kusho yena ke lapha ke umama loya wakaNgcobo. Lobuhle ke osebukhona ke esigodlweni babungakabi bikho ngisho namatende ke esesihlelelwa wona manje ayengekho. Amatende ke esasilala ke kuwo amanye ke wawubona nje ukuthi ke alethwe abantu bendawo. Abantu ke babengebaningi ngalendlela ke asebebaningi ngayo. Yabona ke uthi ke uma eqhubeka nalo lolu daba abantu ke babengebaningi njengoba sebebaningi nje manje usuyaduka emhlangene ke uma ungali qaphelanga ke itende ke enihlaliswe kulona. Unkosazana Ngcobo uthe eminyakeni ke eyedlule kwakuphuma imoto eyodwa ngakubo eyayihambisa ke izintombi emhlangeni kwathi ke manje sekuphuma ke inqwaba yawo amabhasi. Nokho ke ukhalile ngokuthi ke umumva nje noma ke sithanda ukuncipha ngamanye amazwi ke isibalo sawo ke amabhasi akhishwa izinhlaka zikahulumeni ke. Unkosazana Ngcobo uthe ukukhula komkhusu kushintsha ke kakhulukazi ke nokushintsha ke kakhulukazi ke kwezinye noma ke kwezikhathi kudaleke izinkinga eziningi kakhulu. Kwakunenhlonipho ke kudala uma esho ke izingane ke zazi chwayi njengalo kuba sekwenzeka manje ke inkinga ukuthi ke izingane zikuthanda konke lapho nje izikubona zithanda ukuba izintombi zibuye zithande ke nokudala. Ngibuye ngisole onomehlo ke ngako lokho kuqala zazingenzeki zonke lezi zinto ezenzeka manje kusho yena lapha ke umama Ungipheni wakwaNgcobo lapha ke uma eqhubeka uthi ke isilumi isiZulu sinqobile ke
kaZwelithini ke sakhipha ke umyalelo ke wokuthi ke uNkosazana Ngcobo akangabe ke sahamba ngamabhasi ke athutha izimbali zisizwe ngenxa yeminyaka yakhe. Imbube ke yayalela ke umnyango wezobuciko namasiko ukuthi ke uhlelele ke uNkosazana Ngcobo imoto ezomlanda ke uma kunomkhosi womhlanga. Ngonyaka odlule uNkosazana Ngcobo wahamba ke ngalolu hlelo. Izolo uthe ke abomnyango ngakaqinisekisi ke ukuthi ke uzolandwa yini nakulonyaka. Wathi ke uzogibela amabhasi ke uma abomnyango begcine bengamlandanga. Cha yinhle ke noko leyo nto leyo. Ngibona ke engathi ke kuyinto vele ke ekufanelekile ukuthi ke yenzeke yonke iminyaka. Akumele nokuthi ngeke kuloke lokhu kuphikiswana ngakho. Ngibona ukuthi ke isilo sasithathe ngempela ke sasithathe ke isinqumo ke esihle kakhulu ke ekwenzeni kanjalo. Engathi ke bengaqhubeka kanjalo ke bemenze ke nokuthi ke abe yisibonelo kuzona ke uqobo ke izingane lezo ezisencane nalezo ezingakholwa zikholwe mase zimbona ngempela ke khona lapha ya edlulisa ke umlayezo, ngoba I'm sure naye uyanika ithuba lokuthi ke akakhulume nazo ke intombi khona lapha ke emhlangeni. Ngenza ukuthi ngithi ngiyocela nawo ke ube umbono yakho mayelana ke noloku okukhulunywa umama la naloku futhi ke athi ke akaqhubumezele okuyikona ke ukuyiphatha kwazo ke intombi zaKwaZulu. Ngibonga kakhulu bafowethu, danko.